We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngokuphisana ngemali. Ngikhuliswe ngugogo ozala ubaba wami. Ubaba washona ngino-10 years. Umama yena angimazi. Kuthiwa bamgcina mhlazane azongishiya ekhaya ngino-3 months ngizelwe. Akaphindanga wabuya azongibheka. Uma ngizwa kuthiwa ubedabuka eLusuthu. Wahlangana nobaba labe basebenzela khona. Umama wayengu-kitchen girl. Ubaba wayengu-garden boy. Ngafunda ke isikolo ngaze ngasiqeda. Kodwa angiwuphasanga kahle ugrade 12. Ngenxa yobunzima bempilo angikhonanga ukuphindela esikoleni. Ngabona ukuthi kungcono ngiyofuna umsebenzi. Ngazama ke ukuhamba ngifaka ama-CV ezitolo. Kodwa akukho la ngake ngabizwa khona. Ngoba bengumuntu ohlezi asema-mall. Ngagcina sengijwayelana nabokhagadi. Ngase ngiyabacela ke ukusebenza nabo. Nangempela bavuma. Ngaqala kanjalo ke ukuba ukhagadi. Kulaba abangazi ukuthi yini ukuba ukhagadi. Yilabantu abagada izimoto zabantu abeze ezitolo. Kwathi nje ngino-3 months ngisebenza, intombi yami yakhulelwa. Ngajabula kakhulu ukuthi sengizoba ubaba. Kodwa ngangikhathazekile ngokuthi ngizomondla ngani lo mntwana ozayo. Ngoba phela ngangingenzi imali etheni ngokuba ukhagadi. Sihambile ke isikhathi ngizama nami njengendoda. Kwaze kwashaya isikhathi sokuthi ifike ingane. Sathola umfana. Kusukela ngalolo suku ngazitshela ukuthi angeke umfana wami akhule njengami. Ngifuna akhulele ekhaya elifudumele nabazali bakhe bobabili. La emsebenzini kwakunensizwa esasisebenza nayo yayidabuka eKenya. Kwathi nje senginonyaka ngisebenza yanyamalala lensizwa. Ngezwe kuthiwa iye ekhaya. Kwathi nje emva konyaka yabuya lensizwa. Lensizwa ibuya seyingumuntu oshintshile. Seyinemali ihamba ngemoto ebizayo. Ngayibuza ke ukuthi yenze ngani noma seyithole umsebenzi ongcono. Ngaphandle kokunanaza yavele yangitshela lensizwa ukuthi ithwele. Yangichazela ke ngesithwalo sayo. Kwazwakala kuyisithwalo esingenabungozi impela. Yangitshela ke le ndoda ukuthi uma sengikhathele ukugada izimoto zabantu ngiboyithinta. Kwaphela cishe izinyanga ezimbalwa ngilokhu ngiyicabanga le ndaba yalensizwa. Nayo ke
beyingapheli lapha emsebenzini, izosikhombisa ukuthi yona seyiphila impilo ephezulu kangakanani. Ngenxa yobunzima bempilo, nangapha izindleko zengane ziyakhula, ngagcina sengilingeka-ke nami. Nangempela le nsizwa yangihambisa la yathatha khona lesithwalo, sasilanda eNigeria. Le nsizwa yangibhadalela zonke izindleko. Angeke ngichaze-ke yonke imininingwane ukuthi kwenzakalani masifika lapha. Kodwa isithwalo engasikhetha esokuhamba ngiphisana ngemali. Angifuni ukungasho, soloku ngathatha lesithwalo, impilo yami yashintsha kakhulu. Senginako konke engikudingayo, nomfana wami ukhula kahle kakhulu, nangapha sengashadelwa. Inkinga-ke ukuthi sengidliwa unembeza ngalento engiyenzayo kubantu abaswele. Ngoba phela uma ngibapha le mali, ngithatha izinhlanhla zabo. Angisakhoni ngisho nokulala ebusuku. Nale mali enginayo sengiyidla ngenhliziyo ebuhlungu. Okubuhlungu kakhulu ukuthi unkosikazi wami akazi ukuthi sinemali nje engaka iza kanjani. Engingakusho nje kubantu ukuthi ngicela uma bephiwa abantu abangabazi imali, bathandaze kuqala ngaphambi kokuthi bayisebenzise. Akukho okundlula umthandazo. Ngoba phela angeke ngithi bangayithathi imali. Ngoba uma uswele usuke udinga lonke usizo ongalithola. Sibaningi-ke esathatha lesithwalo. Ngihlezi ngibona nakuma-social media. Abanye babo size sihlangane nabo khona le mase siyovuselela lento yethu. Qaphelani bantu baseMzansi. Akusiwona wonke umuntu okupha into ngoba isuka ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, usubscribe, ushare. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.